Sanibonana emakhaya, sanibonana, sanibonana, sanibonana. Ngiyabingelela uyena umbelembelana usikhovesa lamba sadla amehlasi uDr Mkhulu phasi kwamhlabele ngani umgqalazo wempahla kazingane zophuma phe kwiMpuma Kapa TV channel 260. DSTV uDr Mkhulu okhulumayo ngila kwamhlabelingana ezweni lamathonga ezweni elijule kakhulu endaweni eserious kakhulu. Ngifuna uqale ngikhulume kancane nje ngomhlabelingana. Umhlabelingana ke indawo enabantu abafishane. One. Number two, indawo enotikoloshe. Le ndawo le njengoba inotikoloshe, otikoloshe lapha bekuzilwane nje ebezingenzi lutho, zingenamsebenzi walutho. Ngokubona ke mina ukuthi imfuyo ngiyayithanda, otikoloshe ngingakwazi ukubasebenzisa ekuhambeni kwesikhathi. Ngabaqoqa ngabakhela indawo yabo ukuba otikoloshe abaqoqane bahlale endaweni eyi-one khona kuzozalana phela kwande. Nami ke ngangenalo iphupho lokuthi ngizokusebenzisa kuphi, ngangumuntu nje othanda imfuyo, ngase ngithi angibaqoqe otikoloshe. Le ndawo beyinotikoloshe ngabaqoqa ngayithathela, namhla bayangisebenzela, ngithuma bona ey'ndaweni ezijulile lapho engifuna khona imali kusebenza utikoloshe, la ngifuna khona ukuthi emasimini ami kulinywe kusebenza bona. So ey'ntweni eziningi emabhizinisini enginawo namhla kusebenza otikoloshe. Bebabaningi kwamhlaba yalingana, bowuthi uma uhamba nje udibane nabo kukubingelele niphambana, abantu bangenandaba, bangabaqoqi, bangabanaki, bangabondli, bangabenzeli lutho. Ngabaqoqa ngabasondeza eduze kwami, namhla abantu sebayabafuna. Ngayiqoqela, thatha lento ayinabungozi, ngayithatha ngayisebenzisa. UDr Mkhulu okhuluma umbelambelana usikhova salamba kwiMpuma Kapa TV channel 260. Namhla ke ziningana izinto engifuna ukukhuluma ngazo. Ngifuna sikhulume ngokuthwala 1, sikhulume ngophondo lwami le-gambling 2, sikhulume ngalesikhwama sami engisenzayo uphume so right la entombeni yami. Izinto engifuna sikhulume ngazo namhla lezo ke. Ake ngingene lapha ekuthwaleni. Kunabantu abaningi namhla abakhuluma ngokuthwala, abakhuluma ngokuthwala umhlaba wonke, nakoma TikTok, nakoma Facebook, all over ku social network bakhuluma ngokuthwala. Abantu babe bengenayo that experience yokuthwala, abazi lutho ngokuthwala. I know ukuthi abazi lutho, bakhuluma ngendaba yokuthwala because bezwa uDr Mkhulu kweminye yemisakazo ye-SABC ekhuluma nomunye wabasakazi ngendaba yokuthwala, ngichaza kabanzi ngokuthwala. Ngangisasanda ukubuya ke endaweni yaseMamboni lapho engalanda khona amandla. Awu, kwavela izinyanga, kwavela abathandazi, kwavela yinini, bonke abantu sebathwele. Engifisa ukukubeka nje umuntu understand, uma uthwele uba rich. Okokuqala lokho, one, uma uthwele uba rich. Awukwazi ukuvela uthwale nje uqhubeke uhlupheke. Kanti bowuthwalela yini? Ngoba bonke abantu uma bethwala isuke bathwalela imali. Ngifuna sikhulume ke la, kunesithwalo sebhandi esikhona. Isithwalo sebhandi si very very serious kakhulu, kodwa ke sisebenza kakhulu emabhizinisini, nawo wonke amabhizinisi osuke ulenza isithwalo sebhandi siyasebenza, sinamandla kakhulu. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi, uma ngithi ngiyakhumbula kahle, bake bayakhumbula abanye, kuke kwabonakala the one of the pastor owayenebhandi elikhulu kwamanye wama airport, owayenebhandi eliyigolide elabonakala kuye emzimbeni. Lelo bhandi lelo ke ngiyahlonipha kakhulu ngoba leya ndoda inamandla, bekuyibhandi lamandla lela, ibhandi lokwenza izinto zenzeke. So ngabuka ke sebamgxeka umfundisi bekhuluma bathi unebhandi alibophe esiswini. Ibhandi lamandla lela, nawe ungalithola futhi libe khona nedi ke awulitholi isinomi kanjani. Kunomthetho nemigomo okumele uyilandele. Liyisithwalo lela bhandi, ikakhulukazi ulithwala uma ngabe unebhizinisi noma ungumholi wabantu. Ake sithi unebandla, ungumfundisi, lelo bhandi liyasebenza. Unamabhizinisi owaranayo, lelo bhandi liyasebenza. Lisebenza kuyo yonke into, noma ngabe uyinkosi, noma ngabe upresident, noma ngabe uyini, lelo bhandi lelo liyasebenza. Kumele ube nalo, kumele ube nalo. So ke li-secret, abanye abantu balibeka emotweni, abanye uthola balibophile emzimbeni, likhona ngaphakathi emzimbeni kuyena, abese ufaka isudu ngaphezulu ungaboni. Ubone nje abantu bayawe esontweni, ubone abantu bayawe ecaweni, ubone kwenzeka izimangaliso. Lelo bhande lelo ke lisebenza into eziningi, alihambi lodwa. Kuyi-secret yami ukuthi lihamba nani. Ngifuna ukukhuluma nje lokho namhla, ngizama ukuvezela abantu. Mina ngiyafundisa ke, ngiyafundisa, angizelanga indlala la, angizelanga ukuthi abantu bangifakele ama-donation, angifune ama-donation. Angifune donation, ngifundisa umuntu ukuthi abe aware ukuthi ukuthwala kuyinto eyikhona. Ukuthwala kukho wrong. Ungezwa abantu bekhuluma ngokuthwala bakubeka wrong. Ukuthwala kukho wrong. Kunabantu abahlaziya ukuthwala noma abachaza ukuthwala ngendlela e-wrong. Athi umuntu uma ngabe ulanda isipokwe, isipokwe sizofike sihlukumeze unkosikazi wakho, sihlukumeze abantwana. Into e-wrong leyo. Utikoloshe ufana nomuntu uyafundiswa, uyaxelelwa ukuba kuzosebenzeka kanjani, uzosebenza imali noma uzodestroya. Uyawutshela uma uzosebenza imali. Kufana nje noma uze la ekhaya kimi la ka Dr Mkhulu, uma ngizokunika isipoko semali, ngiyakutshela ukuthi lesipokwe every day uma ukhuluma naso ukhuluma ngemali, awukhulumi ngento ezimbi naso, ukhuluma ngemali ngoba usilandele imali. Siphinde sibe i-protection kuwe futhi. Uma ngabe kunomuntu okuhlukumezayo, usho futhi ukuthi igama lakhe usibanibani okasibanibani, angikhona ukuphila, ume endleleni yami noma uvimbe indlela yami. Usitshela ukuthi hamba uyongisizela yena, umenze noma ngabe yini. Nangempela lo muntu uzawuhlupheka futhi. Utikoloshe uyi-protection. Utikoloshe ungenisa imali. Isipokwe siyi-protection. Isipokwe singenisa imali. Any business. Kunamabhizinisi araneka fast. Ucabanga ukuthi lo muntu warana ngamandla wakhe. Akuwona amandla. Angeke la eSouth Africa ube nemali ungenawo amandla extra. Uma uyindoda iba indoda ube namandla extra. Uma ungumfazi ba ngumfazi ube namandla extra. There is no business ongayenza ngegazi lakho ucabanga ukuthi izophakama wena. Uyotshelwa abantu bathi siyathandaza, ngiyakhuleka, uNkulunkulu uyangiphendula. AkunaNkulunkulu ozokuphendula. Yonke leyo nto isebenza ngamandla owa-edile. Lowo muntu usuke ethwele, una something emphushayo. Kufana nani abanye bakhuluma ngenyoka, bathi hawu sibani bani unenyoka, umama waseThekwini unenyoka, lo mama odumile waseThekwini unenyoka, nani nani. Nawe hamba ulando kwakho, ayinabungozi lento kahle kahle, ayinabungozi. Ned kufuna uthole that full information, unikezwe i-information, ungalandi into ungenayo i-information, because abantu bagijima baye enyangeni. Ake ngenze example, ngokuvela kwami ngiveze iqiniso. Iqiniso angilivezanga ngoba kwakumnandi, ngaveza iqiniso ngoba wonke umuntu wayefuna ukwazi ukuthi uDr Mkhulu uphakama kanjani. Kwase kuvela konyanga mfana, kwavela onyanga mfana nabo sebathwele yini yini, sebanjani njani, sebanjani njani. Awu kwaduma, kwavela nobani bani. Ey madoda, sebagcwele bonke abantu, sebathwele. Ukuthwala kufani nokuvuka nje ekuseni uyothenga ikota ene-atsha. Ukuthwala kufuna uhlale phansi nomuntu ozomthwalisa. Njengoba uma uza kimi ngihlala nawe phansi ngikunike that information ukuthi la ekhaya uma ulanda amandla kuhamba kanje, kuhamba kanje, kuhamba kanje. Isithwalo ke sikhona, inyoka iyasebenza, utikoloshe uyasebenza, isipokwe siyasebenza. Ngiyokuchazela ukuthi isipokwe yini. Isipokwe usilanda usixelele ukuba siyorana what kind of business, uyasitshela. Mina nje ngamtshela uMashilami ukuthi Mashilami, ngifuna imali, sebenza imali, uphinde usebenze nabantu abangimise kabi, abantu abavimba indlela yami. Umuntu ovimba indlela yami akakhweshe, ngifuna ukuhamba, ngifuna ukuya phambili, ngisebenzela abantwana bami. Konke nginako ngenzela abantwana bami, angifuni umuntu ozoma endleleni yami. Ngangitshela uMashilami ngalawo mazwi. That's why namhla uma umelane nami awuphumeleli, uma umelane nami awulast, ngoba ngayithola lento futhi ngayilanda. That's why ngibuye ngatshela nabantu ukuthi thatha lento, ayinabungozi. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ke manje lento inobungozi. Isuke ungenayo i-information, ulwazi osukunikwe lona, isuku uthola ulwazi oluncane noma unikezwe nabo onyangamfana abagcwele ko Facebook nako TikTok, laba bahlola online, babe sebathi nabo banamandla, bathwele, kanti hayi, ijulile le secret. That's why mangivela ngikhuluma kakhulu, ngikhuluma ngalento esuke nginitshela yona ukuthi ikhona, ungayidoubt, ikhona. That's why uma uza kimi mina, uma uzothwala, angifuni uphume ungekho rich la endlini yami. Mangikhuluma ngophondo lwami noma ngesikhwama sami, isikhwama kufuna uma uphuma la uphume sengisenzile, sesiphethe umcebo wakho, sewuhleka wedwa ukuthi leyo nto ngiyenza kanjani. Ungangibuzi wena, bonga lokhu oze kimi wathi ufuna kona. Ukuthi lento ngiyenze kanjani, ngahlanganisa inani nani nani nani, ungangibuzi. Thatha umcebo lo, uhambe uyongena egaraji uthenga imoto, noma uhambe uyothenga igrocery, noma uhambe uyothenga umuzi, uhlukane nami. Angifuni uloku ngibuza ama question amaningi ukuthi hey Dr Mkhulu, lento kanti uyenze kanjani wena. Anthi ngalesikhathi ngithi buya kimi, isuke ngizokufundisa kona, isuke ngizokufundisa. Angifuni mina ukufa emhlabeni ngife ngingafundisanga muntu. Angifuni ukufa ngingafundisanga muntu, njengoba ngihlale nginitshela ngithi siyasondela isikhathi sami. Siyasondela isikhathi sami. Mina kuma ngikunika lento, nginomgomo mina engawuthatha ngalesikhathi ngithwala. Ukuthwala kwami mina kwanikezwa mina instruction. Kunomthetho engiphila ngaphansi kwawo mina. Akusho ukuthi uma unalento futhi awubi nayo unkosikazi. Akusho ukuthi uma unalento awubi nabo abantwana. Akusho ukuthi uma unalamandla awusajabuli wena, awusakhona ukujabula wena. No, uyajabula, uphila yonke impilo ofuna ukuyiphila. Uphila yonke impilo ofuna ukuyiphila, kodwa ngizokutshela umthetho ukuthi imali yakhona ihlala kanjani, imali yakhona uyibeka kanjani. Inamandla kakhulu lento engiphethe, i-serious kakhulu, and kulonyaka ka-2025 ngifuna ukuthi abantu othandayo lapha kimi kuzothandayo, uma ungafuni ungezi. Ya, kimi kuzothandayo ofuna ukulanda amandla, ofuna ukuphumelela. Uma ungathandi, hlala phansi ungezi. Anguncenganga lutho. Ngayilandela lento eyami. Mina ngithanda ukuthi umuntu angifonele. Ungangeni ku-social network, ungangeni ko-Facebook, ungangeni ko-TikTok, ungangeni kuyo yonke lama social network, because uyothola abantu aba-wrong abazenza mina. Iy'namba zami ezingena kumina, nansi inamba yokuqala, ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 111 33. Iy'namba zami ziwu-2, yile ka-MTN zodwa lezi namba. Ungifonele khona. Uma ubona inamba mhlawumbe eqala ngo-06, noma ubona inamba lapho osokune-stripe sesi-red khona, kune-stripe sesi-red, iba aware ukuthi kuvalwe ama-original numbers wami. Ube aware ukuthi kunezinamba ezivaliwe, le stripe sesi-red sivale iy'namba zami. Anginawo Facebook, anginawo TikTok. Angisho ukuthi deposita imali ko-Shoprite, ko-bank, ko-Pep, kuphi kuphi. Ungangidepositheli imali. Iza kimi sihlale phansi ngikufundise umsebenzi, ungiphe inkomo kaMashilama lokho osuke ungipha kona, ngikufundisele kusasa mina kube ngaba uthisha futhi kube cabanga ukuthi iy'ngane ey'funda kimi kube ziphasa zonke, ngoba anginawo umona la ekhanda lami. Ngiyazi ukuthi angifuni ukuphakama ngedwana, kumele siphakame sonke khona kusasa nawe uyosiza iy'ngane zami. Angizazi ingane zami zohamba ifikiphi. Lento enginayo eyami, akuyona ey'ngane zami, akuyona eyamakhosikazi ami, iqondane nami. Konke engikwenzayo ngizibekela mina njengamanje. Isithwalo sebhandi sikhona. Ngikhulume ngebhandi. Leli bhandi-ke alifanani nelami. Elami ibhandi lihamba lodwana. Njengoba ungibona la emehlweni ukuthi ngino 999, nalelo bhandi elami lino 999. Kunama stage kuleli bhandi. Kuleli bhandi kuno stage 1, kuno stage 2, kuno stage 3, kuno stage 4, kuno stage 5. Wonke lama stages anemali yawo. Lokho angifuni ukukufihla. Lama stages anemali yawo. Ngisanda ukwathola lamandla, asanda ukufika nakimi. That's why ke ngiyahamba ngiyofunda mina. Ngicabanga ukuthi ngihambe nge-18 zika June. Ngawufundela amandla, ngabe nge-18 zika June, ngabuya nge-6 sika November. Ngifundela amandla, ngitraina, ngifundiswa. Baye bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Phuma uyofuna ulwazi, ubuye unikeza abantu ulwazi olu legit. Ungabanikeza into ebhedayo abantu. Because umuntu uma enyangeni noma eya kudokotela, isuka yela ukuthi uyofuna uncedo, ufuna ukuncedakala. Loyo muntu akwenzeki angakunika noma ngabe yini uma sekancedakele. That's why ke mina ngingahlali, ngikhetha ukugebela izindiza, ngihamba amazwe ngamazwe, ngifune ulwazi, ngibuye nolwazi umhlaba wonke, ngoba namhla ngiyinyanga edume umhlaba wonke kungoba nginikeza abantu into kweyona. Angisiyo nyanga mfana mina, angihloli ko Facebook, angihloli ko TikTok. Umuntu ofuna mina uza kimi. Angisiyo imfunda makhwela nje. Umsebenzi engiwenza, ngiwenza la endumbeni, umuntu aphume seka right. Uyena uDr Mkhulu okhulumayo, uMbelambela uSikhove salamba sadla amehla phansi kwamhlaba elingane ezweni lamathonga, umgqilazo wempahla kazi ingane izophumaphi. Ngimi ngikhona still, ngihlale nginje, angisoze ngashintsha, ngimile ngithi isithwalo sikhona. Thatha lento, ayinabungozi, uhlale nayo phansi. Uphondo lwami lwegambling, ngikhulumile ngathi uphondo lwami legambling, uma ululanda ngihamba nawe kuyogembula. Ngithanda ukuhamba nawe, angithandi ukuthi usale, ngifuna sihambe sobabili, ngikubonise emshinini ukuthi uwina kanjani. Uthatha uphondo lwakho ubuyele ekhaya, nami ngithatha umshini wami akanokusho ngibuyele emzini wami. Uphondo lwegambling lukhona. Lesikhwama sami engisakhayo, ungangibuzi ukuthi ngisakha ngani. Ngishilo ngathi ungangibuzi. Njengoba zivela inamba, ungangibuzi ukuthi isikhwama ukuthi ngisakha ngani. Wena buza ukuthi ungasithola kanjani, ngikutshele, ubuye ngizokufundisa, ngikufundisele ikusasa, uhambe uyokondla abantu abami. Lesikhwama sami ngisakha khona la, uphuma sewujabulile, sowuhleka wedwa, sowuphethe umcebo wakho, uhambe uyokwenza lento yakho. Yazi kumnandi ukuthwala mani, uthwalele ukungabulala abantu, uthwalele ubucebi, ungathwaleli ukudestroy abantu, ungathwaleli ukuhlukumeza abantu. Imnandi kakhulu lo mpilo lo, because namhla kukwenza ukuthi uphile kamnandi, udle kamnandi. Ungumfundisi, uyilida, lapho uyilida khona buya kimi ngikunikeze ibhandi lamandla elizokwenza ukuthi uphakame ngempela uma ufuna ukuphakama, uma uthanda ukuphakama. Kodwa liyisithwalo lelo bhandi, lijulile ke, awulitholi same time. Ngihlala phansi, ngiye ngithanda ukuthi ungibekezelele uma ngakhalela ibhandi, unganxami, ungangenzisi into ungxamile, linda. Njengoba uma uhambile uyofuna umsebenzi, uyofesa, ufike uhlale urente la uhlala khona, ulinde. So uma uza kimi, lelo bhandi ukuthi ulithole kuthatha 2 weeks, ngisebhizi nalo, ngisalipheka, lisahlanganiswa. Kunenumber engunikeza yona, leyo number leyo ifana ne-number plate, because anything la eSouth Africa i-registered, ine-number. Even uvula i-CK company, ine-number erejistwe ngayo. So nawe noma uza kimi, lamaviki 2 suke ngisebhizi nomsebenzi wakho ngiwenza. Ufika nje la emakhosini, ubeke lokho kuthiwe kuphathe, ube sowubuyela emva, ngikunika idate ozobuya ngayo, ulanda amandla akho, ulanda into zakho, ubone into zakho zikhanya, uzithathe, uhambe uyohlala phansi. Awujahi kakhulu, ungangijahi, ngifuna ukwenza umsebenzi wami nginganxamanga, ngoba ngalesikhathi ujahile uyothola into eziwrong. Ibhande lami lithatha amaviki 2 ukulipheka, but okusalayo liyokulasta 5 years, liyokulasta 5 years. Kuba nenamba ozoyichuza uma ufika la endumbeni, uchuze le namba ukuthi ukhetha unamba bani wena, ngibe sengikunika leyo namba leyo ke. Leyo namba echuzwe wena iyona namba kufuna wazi ukuthi inumber plate yakho. Lezo namba kufuna zibe u3, kuba yi3 numbers. Ngiyethemba nje bayabona abantu abaningi. Ngicabanga ukuthi la ebusweni kimi ke, not kuwe, kimi kuno 999. Lo 999 uma ubheke phezulu, angazi ukuthi u triple bani njengamanje u 999, because ubheke phansi, but uma ubheke phezulu ubone nawe ukuthi u triple bani. Nawe ufundile, uhlakaniphile, nawe funda kwezakho. Ayikho ke into ewrong lapho ke, ayikho ke into ewrong lapho. Abantu bacabanga ukuthi njengoba ngine number ebhale 999 mhlawumbe ku wrong. Lutho, le number ke u 666 mayibheke phezulu, akuyona inkinga lokho. Ungezwa ngabantu bakutshela into ewrong, ungezwa ngabantu bakhuluma into ewrong. Kunabantu abeke bagxeka Illuminati, bakhuluma ngeIlluminati, bathi Illuminati wrong. Illuminati ayikho wrong, Illuminati ayikho wrong, and akekho umuntu orich ongekho ku-Illuminati. I want to tell you something, mbukelo eMpuma Kapa, akekho umuntu onemali orich ongekho ku-Illuminati. The most of celebrate, the most of musician, the most of billionaire baku-Illuminati. Wena wazi ngalokuthi awunalo ulwazi, and bazoyibeka kuwe, bayicriticize, bayibeke kabi, kube ngathi Illuminati into ebad. Illuminati ayikho bad, inama instruction nayo, inezigaba nayo okufuna ujoin ufike kuzo. Nayo iyisona isithwalo, but because ibizwa in English, kwathiwa Illuminate, yabizwa ngeEnglish, wena ucabanga ukuthi Illuminate mhlawumbe amaswidi. Yiso isithwalo leso, yiso isithwalo leso. Ngicabanga ukuthi uma uthi uyabuka ngakini, kunendoda ngakini la uhlala ngakhona, kunendoda erich ifaka amaringi amaningi ezandleni. Ucabanga ukuthi lawo maringi awani wena? Lawo maringi awani? Lawo awani lawo maringi? Because lo muntu unkosikazi wakhe wamfaka iringi eyi-1 yomshado, lawa amanye asagcwele ezandleni sawani? Njengoba ekukhulekela lowo muntu loyo, njengoba ekukhulekela, akubeka izandla ekhanda akukhulekela, lama ring agcwele izandla one because unkosikazi wakhe wamfaka iringi eyodwa. Nawe lento kwakho, ayikho into enobungozi la. Sonke siyaphila, siphilela khona ukuba rich, siphilela izinto. Yekela abantu belokhu bekhuluma, because abantu bayakhuluma and abantu angeke bakutshele lapha ababuya khona. Akuzona zonke izinto abantu abazozikhuluma nawe. Mina, because angifihli, angizalelwanga emfihlweni, angifihli, ngikhuluma everything okumele ngiyikhulume, ngikhuluma yonke into. Kahle kahle kufanele ngivele ngibe investigator noma ngibe yini, ngikhulume yonke into, angifihli mina. Isithwalo sikhona, landa okwakho nawe. Ngibhizi ngimile ngithi ayinabungozi lento, landa uphondo. Uphondo lwegambling lukhona namanje. Ngihamba nawe sihambe siyogembula. Isithwalo sebhandi sikhona, sengichazile ngaso. Leso si cheap kakhulu ke, si cheap kakhulu. Ngicabanga ukuthi ngoba zivele inamba, kufuna ufonele mina kulezi namba lezi. Njengoba zivele inamba, fonela mina ubuye kimi, sihlale phansi, ngikunike i-secret yonke. Ngikunike i-secret because anginawo umona. Mhlampe kuyokwenzeka umuntu athi ufuna ukulubona leli bhandi. Mina nginalo mina elami. Nginalo elami ibhandi mina, likhona elami. Likhona elami ibhandi. Amathatho mina enginawo emzimbeni ahamba nawo ibhandi lami. Ibhandi lami linamathatho, amathatho akimi asemzimbeni enginawo. Lamathatho mina ngibhale because anginandaba. Angisho ukuthi nawe uma ngikunika kumele ubhale ithatho. No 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 no. Kuyenzeka lakho libe lincane ibhandi alifanani nelami. Uyalifaka ebhegini hlala esikhwameni sakho. Uyalibe ulithatha umuye emsebenzini noma ulithatha umuye ogembula nalo futhi alinankinga ngoba li-collecta wonke umcebo lelo bhandi. Awuthi ke ngenze example mhlawumbe umuntu othi umbukelo eMpuma Kapa ufuna ukulibona. Umbukelo eMpuma Kapa ake ngikubonise elami ibhandi ukuthi elami ibhandi li-operate kanjani. Lihlala kuphi elami. And naleya ndoda eyake yavela kuma TV ihamba nalela bhandi eyabanjwa kwenye yama airport engeke ngidalule yaveza ibhandi legolide inxibe kahle amasudu yayiya kwi flight ihamba iya overseas kwavela indaba yebhandi kwathiwa leli bhandi akalishiye njani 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 kwakungamandla akhe angimsoli kwakuyindoda yamadoda yayi rich indoda yamadoda leyana. Yes, it was a pastor but okusalayo amandla akhe lapha. Awuthi ke ngenze example ngikhombisa umuntu ayibone lento engikhuluma ngokuthi leli bhandi awulitholi ke noma phi, angeke ulithole noma phi, lithola abantu abajulile abanamandla. Awuthi ngikubonise cause anginayo inkinga, angifuni ukukhuluma ngento engithi ngiyifihlile mina. Yami into ayifihla. Ake ngenze example ngizokhuluma nje ngiqimbile umbukelo eMpuma Kapa ubone ukuthi ngikhuluma ngani mina. Elami ibhandi nali. Elami ibhandi nali. Leli bhandi lijule kakhulu. Awuthi ngivele ngikhiphe kwale jazi. Awuthi ngivele ngibeke la ngikhiphe kwale jazi nje ubone kahle ukuthi ngikhuluma ngani mina. Uyabona njengamanje elami ibhandi nali. Leli bhandi leli alifakwa noma ngawubala ngeke ulithole. Ungacabanga ukuthi ibhandi lekharaji, angishayi ikharaji mina. Leli bhandi lijule kakhulu, alisuki kimi, lihlala kimi. Linemigomo nemibandela. Elakho uma ulithola liyaba le ibhanjana elincane kodwa kusalayo liba nemininingwane yakho nayo. Liba nemininingwane namagama wakho nenamba lena ozoyichuza la ekhaya. Libuya lapha engiphethwe khona ngoba nami ngiphethwe yimi enginamandla okuhambisa lemininingwane njengomuntu ophethe isecret yala esontweni. Hayi kumnandi ukuthwala, uyazi ukuthi uma uthwele uyaceba uphumelele ube rich into zakho uzikhanye. Uyazibuza ukuthi lezi impondo ngayithathaphi? Angeke uyithole lezi impondo, angeke uyithole isinomi kanjani. Sengizohamba ngeMankapa ngifuna ukusho ukuthi uSathane unamandla kakhulu. USathane indoda yamadoda enamandla. Bonke abantu abarich bajoyine ebandleni likaBaphomet. Bajoyine ebandleni likaBaphomet. Uma ufuna ukuba rich, uSathane unabantu abaningi kakhulu. Ungezwa abantu bamgxeka uSathane, baSathane uyabheda, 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 uyabheda. Zonke ihlupheki zilapha kuJehova. Zibhizi zithi fire, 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 fire. Ngeke ziye ndawo. Nothatha imali ninike le ndoda eyi-one nje abe rich, ahambe ngama-Rolls Royce, ahambe ngama-Lamborghini, yena yedwa, wena usale kuloku kuthiwa uNkulunkulu uzokubusisa. Wait, your time is coming, you never be rich. Uyonikela until ngemali yakho yokugcina uphelelwe yikho konke, kuthiwe thatha i-envelope ethile ufake imali engaka. Lo muntu uyazi ukuthi u-operator ngani and nawe uzodomeka. Ungaze ukhiphe nering yomshado ongawuthi ngingakhipha lamawashi ami lama-gold adula kanje ngikhiphe konke nginikele ngako, ngithi nginikelela umuntu. Ngiphaphame ekuseni ekhaya, hayi bo iringi yami nginikele ngayo esontweni. La kaMashilamo ngenza izinto zenzeke mina. Akulanjiwe, kupholiwe la, kutatazelwa, yonke into yakhona ihamba ngohlelo lwakhona. Nazi inamba nje bayivela, ngifonele. Ziyavela inamba zami. Njengoba ivela inamba lezi, fonela mina uze kimi ngikukhombise isithwalo, ngikunike into yemali uhambe uphumelele uphile kamnandi nawe usaphothe. Ungabi isehluleki unyaka uqala ka-2025. Unyaka uyaqala unyaka. Unyaka uyaqala, so uma ufuna ukuba isehluleki, hlala kanjalo, ungangifoneli mina. But uma uthi kulo nyaka ufuna ukuprogress empilweni, ake ngenzela nje abantu abasimple, ake ngenzela abantu nje ibhavu, ake ngenzela nje abantu ibhavu, bake bazobhava ngamanzi ale ndoda. Angeke ngikutshele ukuthi yiphi le ndoda. Nike nizobhava ngamanzi ale ndoda, ubone ukuthi uma usuka la ekhaya ngeke ufumane nomsebenzi. Ake ningifonele, nginenzele i-example unyaka uqala. Ake ngenze nje ibhavu, ngithi January, February, March, April. Ake ngithathe le 4 month kuphela, ngenze ngesimabomu, ngenze nje ibhavu lami, eze umuntu nje azobhava, abone into zakhe zikhanya, ahambe athole imali, abuye kumashilamu, azosho, "Indoda yamadoda, ngihambile, konke kuhamba kahle." Uyixhawule le ndoda yami ehamba ngesisu phansi, ihambe ngesisu indoda yamadoda, ayithi i-breakdown ingadlangadla. UNkulunkulu wemangaliso, hawu madoda. Ah, umbelembela uSkhova salamba sadla mehlasa kwiMpuma Kapa TV channel 260. Umgqilazo wempahla kazi ingane zophumaphi. Thwala nawe, lando kwakho, lento ayinabungozi. Thatha kwakho nawe. KwiMpuma Kapa TV sengizohamba mina. Ngifuna ukusho ukuthi isithwalo asinabungozi. Isithwalo sinobungozi uma ungeke ube nayo i-full information. If uzothola information noma uzothola umuntu ozokuchazela owenzayo lo msebenzi owaziyo, hayi ukuthi uhamba ungena kulezi imfunda makhwele egcwele emadolobheni zonke la emakhaya ezithi ziyathwalisa. Lezo mfunda makhwele zikhulume ngoba zibona uDr Mkhulu. Ngikutshela ifair, zikhulume ngoba zibona uDr Mkhulu akhuluma neminye imisakazo kwi-SABC, ngichaza kabanzi ngomashilama. Hayi, kwavuka abantu bonke sebathwele, but bayangimangaza abantu bathwele, bayahlupheka. Uma uthwele kufuna ube rich, uma uthwele kufuna ube rich. Awukwazi ukuthwala uphinde uqhubeke uhlupheke. Uhluphe kanjani kade uma khona umuntu olama ithuna, olama umuntu owashona? Ngicela ngifonele lo muntu othi mina nginomuntu engimlamayo wadlula emhlabeni, into zami azihambi kahle. Ngifonele, ngikwenzela something, ngikwenzela umehluko, sithatha inhlanhla yalo yamuntu. Uma kukhona umuntu ofuna ukuthwala ngedlozi la kubo, uyawabona amathuna agcwele abantu sebashona, ufuna ukuthwala ngedlozi lakini, buya ngikukulungisele, ngikuthebulele idlozi leli, uthwale ngabo. Bavela basekho vele, nami ngathwala ngabo, yiko nami ngihlala emathuneni, ngisebenzele emathuneni. Ngavele ngathwala ngabo ogogo nomkhulu, bavela basekho. Yini abazoyenza enye ngoba ngeke basavuka? Ngavele ngaphendula izidalwa, zabuya zasebenzela mina, ngaba rich, ngaqhubeka, into zami zihamba kahle. Namhla kupholiwe, ngikhomba ngophakatha, kutatazela kwiMpuma Kapa TV. Uyahamba umgqilazo wempahla, umbelambelana uSkhova salamba sadla amehlaso. Siyobonana kokuzayo futhi, ngiyabe ngiphethe okunye, ngichazela abantu, ngifundisa, ngiyohlala ngifundisa mina kwiMpuma Kapa. Nisale kahle.